Ngifrustrated, ngidiniwe emva kokudlula kwendoda yami emhlabeni because indoda yami iyangiyekisa ukusebenza, iyangitshela ukuthi ngingabe ngisaqhubeka ezifundweni zami because yona ayifuni umfazi ozohamba yosebenza, ifuna umfazi ozohlala endlini abe housewife. Cabanga ukuthi ishona nje ishiya amabhizinisi amaningi, iy'nkampani ey'nkulu. Mina lapho angina experience because angikaze ngiye ngisho nokuye ofisini ngiyosebenza. Bengiya nje mangabe ngiyomlethela ukudla noma ngiyomsurprise noma kuthiwa ngiyoshaya ithada e-ofisini because bekathi yena akamfisi akamfuni umfazi osebenzayo. Ngithola ngifrustrated-ke ngihleli kwenye yama-restaurant ngiphuza utshwala, ngiyabudlovoza, ngiyabudlunya, ngiyabushaya utshwala. Shukuthi ngibudlunya kanjalo kugcine sekuba khona umfana ohlala eceleni kwami. Wasethi asambe siyohlala ngaphandle because yena ufuna ukubhema. Hayi mangabe sihlala lapha ngaphandle, lo mfana wathi angehlise kancane kulogologo engade ngiwushaya ugologo bomvu. Athi ake ngi-order i-cocktail yabona ngoba ilesi otshwaleni inoshukela futhi ushukela uyawudambisa utshwala. Hayi-ke sengiyaphuza yona-ke i-cocktail ethe lo mfana ngiyiphuze. Useyangibuza ukuthi kahle kahle yini inkinga yami, yini lento engiphathe kabuhlungu kanje. Ake bafethu ngiqaleke ngibhoboke kumfana omncane kakhulu kunami, umfana engingamazi. Ngimxoxela udaba lami-ke, udaba lokuthi indoda yami ayifunanga ngiqhubeke nesikole, iyangiyekisa umsebenzi engangiwuthanda, yathi angibe yi-housewife. Manje ishonile-ke indoda, ishiya amabhizinisi, uxhaxha lamabhizinisi. Angazi ukuthi ngizolimeneja kanjani because ngeke ngithathe ithemba lami ngilibeke kwamanye amadoda engawazi azoyintshotshela imali angishiye ngiyi-bankrupt. Lo mfana lo uthula ulalele, uthuli nje ulalele ngiyakhuluma. Useyasuka kungibuza umbuzo owodwa ukuthi wena intoni into oyithanda ngenhliziyo yakho yonke, engakubhori nanoma isiphi isikhathi sosuku ongayenza anytime. Ake ngimtshele lo mfana isiphela ku-obvious into engiyithandayo ukuthi so. Into nje engangicika, into engikwazi ukuyenza noma ngicimezile. Useyangibuza lo mfana ukuthi kunganjani uthathe lamabhizinisi lawa othi awuwazi uwathengisela amakhampani ngemali eyanele ekuzobe kubaliwe ngayo ukuthi ibhizinisi liwetha how much. Maseke uyasuka lapho uthatha imali uyoqala ibhizinisi lalento leyo othi uyayithanda wholeheartedly. Yazi lo mfana into ayisho iyavela yaba nesense. Kwathi khinsi kumina ukustresseka, kwehla istress because bengistressed ukuthi wonke lo mbuso nomcebo nomuzi okhazimulayo engihlala kuwona uzongilahlekela because izobe siqhamuka ngaphi imali yokukhokha if amabhizinisi azovodloka awe phansi. Yazi lo mfana ivelane nje lento yenza isense, yazi ngiyithande kakhulu into ayishilo. Ngize ngimtshela ukuthi hey ngaze ngayithanda mkhulu, ngaze ngayithanda khehla into oyishilo. Ake umkhulu athi kunganjani siphume la kule restaurant, kunenye indawo engiyaziyo. Sambe siyo-celebrate khona, si-celebrate ukuthi nje ngakwazi ukuthi ngikwehlise stress futhi usuzoba ne-way forward empilweni yakho. Ake umfana athi lalela mina ngizobiza i-Uber ngoba imoto anginayo. Wena ungangilandela uze kulo ndawo. Hake ngempela sifike-ke kulo ndawo bafethu, sifike lana-ke ziyakhipha yabona, igama ithanqazi wangempela, kumnandi la phakathi. Akusilo uhlobo lendawo mina mfazi o-sophisticated angayihamba. But ngalolo langa nje ngavelane nami ngayitshela ukuthi ngiyacelebrate, ngabudlwanya utshwala, nga-enjoya, kwaba mnandi nje kwaba nje yami. Guess what? Ngakusasa ekuseni embhedeni wami umfana ngavuka nje selele eceleni kwami kade senza into zakhona, and umfana ebusuku engajiki ngize ngisho ukuthi hayibo umuntu usashada iminyaka o20 wonke kanti le ndoda abingenzi lutho kanje. Kodwa amahlona akhona ukuthi inkosi yami kodwa ngiyenzani eceleni kwengane encane kanje. Ukukuzwe lokho nje masunamahloni susaba ngisho nokuvula amehlo ungazi nokuthi nje uzombheka umthini umntwana omncane usuwenza imhlolo kangaka nengane. Yey, ingane zanamhlanje-ke ayikhathalele kuthenjwa ngoba ngathi nginamahloni nginjalo, ingane yabingiguqula ingiphinda futhi yangitshela ukuthi i-age is just a number, i-age ayisho lutho. Yethi nje yona iyangithanda, ingithandile, kune-connection. Angisho nayazi i-pick-up line yaseThekwini esesishelwa ngayo ukuthi umuntu uvela nathi nje ngizwa i-connection.
baleka ngeenyawo zombili. Lo muntu loyo usuke efuna ukuzenzela ukuthi umsebenzi wakhe nje ube lula, angene aphume enhlizweni yakho, aluthe aqede. Mase sekugcineni wangizwa ngithini. Uyaunderstand lento engishoyo? Hake bafethu ngenze njenge-advice engiphiwe uyena-ke uboy lo. Cabanga igama lakhe bengingalazi, ngalizwe ekuseni ukuthi umqhele. Sesiyenzile inkonzo yekamera, sengimbuza ukuthi konje what's your name, washo ukuthi umqhele. Ake bafethu ngayivula-ke inkampani ngempela. Umqhele wangi-advise ngayo ukuthi ngiyiqale, ngayiqala kwahamba kahle nje enkampanini yami, kwaba kahle futhi inkampani, kwasho ukuthi nami nginayo icapital, u-action waba khona. Vele inkampani mangabe une-capital bakwethu, akukho ukuthi inkampani izowa. Inkampani idinga nje ukuthi ube right ephaketheni, uqine kahle, lapho nje you will make it, you will manage, awusoze nje wahluleka. Hayi ngicela ukunitshela ukuthi kahle kahle ke mina nomqheleke lapho sesiyajola ke manje, sesiyathandana, sesithandana ingcaca. Yabona nama advice wakhe sengiyawathanda, yabo usene sport nje enhlizweni yami, usenendawo. Umqheleke bafethu angixoxeleke manje umqhele, angixoxela ukuthi yazi amaphupha akhe kwakuwukuthi enze umsebenzi okanje. Manje lo msebenzi awukho la eSouth Africa, yabo azikho izikole zawo, ifundwa online. Manje izifundo zakhona ziyabiza, no-NSFAS awutholi kulozo izifundo, so akakwazi ukuthi azenze le zifundo, akakwazi ukuthi ayifunde. Hayi-ke ngimbuza ukuthi ifundo ezini, awungichazele, like ngichazele, angichazele kumfana ukuthi ifundo zokwenza kanjena, ufuna ukuthi enze ikhampani yokwenza kanje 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 nakanje. Ngithi lalela, yazi ukuthini, ngizokukhokhela mina lozo ifundo, anginayo inkinga, ngakukhokhela imali yakhona lozo ifundo, wena nje ufunde uqede ube nekusasa. I don't mind, vele siyathandana, ungiphethe kahle, ngiyakuthola anytime, nawe uyangithola anytime nje. Futhi nje nasebhizinisini uhlakaniphile, ngipha ama-advice amnandi nama-advice amahle. So khulileka, ngizokukhokhela lo mali yezikole. Kwakuyimali enkulu-ke, kodwa kwasho ukuthi kumina nje just a drop in the ocean because imali nginayo. Kwakuyimali enkulu, wangitshela ukuthi le university bafuna ukuthi ukhokhe upfront, yabona. Hake bafethu every month yabo ngiyamkhokhela, ngaqale ngamnikeza isambu ukuthi isambu esikhulu ukuthi ahambe okhokha ukuthi akwazi ukuthi bamamkele, bam-accept. Hayi ngempela wabuya ne-confirmation letter ukuthi use-acceptiwe kuleyo ntojana ya-online. Hhayi-ke after that inyanga nenyanga ngibhizi ngiyakhokha kule university. Hayi ngonyaka wokuqala kwathi uma besezobhala ama-exam kwaphinde kwadingakala ukuthi ngikhokhe imali enkulu. Futhi wabuya nayo i-confirmation yokusho ukuthi hayi kuhambe kahle. Ngambona futhi ukuthi wenze kahle ema-marksini akhe, nje kuhambe kahle kakhulu. Ake ngangadiniwe-ke kwakuthi angisacaze phansi. Mangise ngithola iy'ndaba zokuthi umfana lo akuna university la, umfana bekayibambela itoho la kumina, kanti nje uyakha, wakha umuzi afuna ukuhlala kuyena, kuwona yena noma wengane yakhe. Ngicela ukukutshela useyakhile i-foundation, wazakha indonga, usekwi-roof level. Iphuma kanjani indaba? Iphuma ngokuthi bakhona nabanye omagogo, omama abadala abanjengami nami, abakhonayo lo mfana, abaqolayo sho ukuthi labafana. Sho ukuthi oyedwa wabo wathola ama-message, waseke wayibhadlaza-ke indaba, wasixhuma sonke ini kwatholakala ukuthi nje impela sibaningi siqolwa yilo mfana. And lo mfana nkosi yami yazi unolimo olumnandi, uyashelela, uyathandeka. Angisayiphathi-ke yenkonzo yekamera, hayi ubekasiphekile singabantu abadala bakithi, abantu abadala abangenamadoda, amanye bashiwe amadoda, abanye bashonelwe amadoda. Mina-ke bakwethu wenze njani mangabe uyithola usesimweni esikanje ukuthi ubhizi no-Ben 10, kanti u-Ben 10 is planning a future nomuntu omncane, bakhumuzi and bakhona abanye ogogo abaqolayo? Wenze njani? Uyamiyekisa abanye ogogo uthi akafocuse kuwena noma wengane kuphela, because ngeke umyekise kontanga bakhe, ngisho usuthanda umtshela ukuthi ngizokunika yonke into oyidingayo, focusa kuma wengane, uphinde ube yithoyizi lami la, unginikezele support, kade unginikeza yona, siqhubeke nempilo kube mnandi. Noma uyamdampa, mase wenze njani? Uqhubeke phambili uyofuna omunye uBen 10, or wenze njani? Uyahamba uyakontanga yakho, what do you do? Kwenzakalani kahle kahle? Wenze njani? Noma kumele uye ukukhohlakala, yimbi lento yokujola nezingane ezincane. Ithini isolution? Umujola nezingane ezincane, kumbe ukujola nezingane ezincane usuke ukhohlakele bashone ephonta ngabakho.
Ithini into yakhona? Ayidibaneke kwi-comment section down below. Silidingide lolu daba. Buzz SA to all social media platforms. Iyo lalibonene-ke ey'torini ey'landelayo. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms. Buzz SA, siyanithanda kakhulu.